ngokuyibongela mina uqobo lwami bengigula wangikhulekela nje kuphela ama products bengakawasebenzisi wangikhulekela kuphela nganginomlenze la uqaqamba bengalala ebusuku ngokungikhulekela kuphela lesandla lesi besihamba sitheka nje sigoqene kanje singaphakami ngisize ngisiphakamise mina ngiselule mina ngikhathala uhlangothi lonke nginento eyayingiphethelana isigaxa sasilana mangilala kube yiqhubu ngokukhulekelwa nje kuphela iproducts angakayisebenzisi ngiyambonga uMama Ndlovu nengilozi yala ekhaya kubaba uNdlovu uMama Ndlovu wangikhulekela ngiyakwazi ukuhamba ubulenze ngiyakwazi ukugoqa kade ngingaqoshami sengiyakwazi manje uqoshama ngaze ngathi yabula ngathi hey ukufika kwama toilet ngakwazi nje ukuhlala nje phansi kodwa manje sengiyakwazi ukuqoshama ngisukume ade ngingakwazi nje ukusukuma ngisukuma ngiqale ngigaqe ngithi ngamadolo phansi bese ngiyaphakama njengamanje sengiyayisukumela umkhulu udla ama products akhona nangu uthi uyagula kuhleli phansi ngalibona usizo ngoba namalulwane bengena ngawusebenzisa usawoti ngasebenzisa amanzi amakhandlela yonke into yala ekhaya anqamuka ilulwane nanevukusi nje linqamukile noma seliqala kodwa nje linqamukile nekhova zanqamuka ngizocela ukuthi iqhubekele phambili njengoba ngilapha nje nginika inhliziyo yami yonke nokuthi umkhulu asinde nangihamba naye ngilethe yena sengathe ngalulama washawe stroke sathi uNkulunkulu angiqhubekela futhi angisebenzele futhi nginethemba ngiyethemba ngize ngoba ngethemba ngimethemba uNkulunkulu ngoba akekho omnye angangisiza ngaphandle kwakhe ngiyambonga ubaba uNdlovu noMama Ndlovu kodwa ubaba uNdlovu bengakamboni ngimbona ku TV ngisabona uMama Ndlovu kuphela yena wangikhulekelayo uNkulunkulu makabongwe amen. Igama lami ngosephethe ngiwakampanza ngihlala eNkwalini ngangisesikoleni ngigula ngingakwazi nokuhamba kukhona into ezihlabayo la emasayidini kwafonela umama esikoleni kwathiwa akeze ezongilanda ngenhlahla leyo ke wangakhona ukufinyelela esikoleni umisi wangihambisa ngemoto sithe sendleleni sahlangana nokuhamba wangiqashela imoto uma yangisa ekhaya safika ekhaya wangenza ngezinto zababa uNdlovu ama products ababa uNdlovu bafonela khona la ekhaya ngathola usizo ngakwazi ukuphila lokhu ngagula lokho ngathola usizo la ekhaya angiphindanga ngagula ngizodlulisa ukubonga kubaba uNdlovu nangumama uNdlovu nabo bonke abasebenza la ekhaya ukuthi beqhubeke bengivikele njalo ngiyabonga. Lo nikhuluma naye uBelina wakwamagwaza eSamungu endaweni yaseBhunweni. Mina abazalwane la ngifike ngonyaka odlule noma ngasakhumba inyanga kwakuyiphi. Ngafika abazalwane ngixakekile kakhulu nginezingane ezintathu phela vo uNkulunkulu wangipha zona ziyaphila. Bazalwane seyikhulile zindala. Engakusho bazalwane engakwenzeka empilweni yezingane zami ngangimbona ubaba uNdlovu ekhuluma kwi-TV ngimlalela. Ngathi mangimlalela ngathi ake ngihambe nami ngize la eshowe ke ngibona ukuthi lokho akushoyo kuzokwenzeka yini ngeza abazalwane ngafike ngathenga usawoti ngawenza njengoba kuvele echachaza ukuthi awenziwe ngaphinda nangelinye ilanga wafika umama eoffice wangichazela ngathatha usawoti wakhe bazalwane bengineyinkinga nezingane zami bazalwane kubhlungu ukuthi uzale ingane zingakufuni ubone ukuthi ingane uyayizala kodwa ayisakufuni ngoba isindala ngoba isiyasebenza izathu awuxabene nayo izathu awusazi ngithi mangiqhamuke etoilet ubone ingane ukuthi iyakulunguza eminyangweni wase dining room ihoba kancane njengokuthi njengathi isigebengu awazi ukuthi kwenzakalani anixabene awukhogama iyadla ukudla moyiphakela kakhulu uthu bazalwane mina ngasho ukuthi usawuthi omhlophe ungisebenzele kakhulu ngiyawubona umehluko ingane zami ngiyakhulumisana nazo ngisedrobheni eshowe mawukephi ngakuhlangabeza yini nentombazane isixabanini singadli kodwa manje konke into ngathi bazalwane i-right ngosawuthi nje omhlophe anginakho okuningi engikuthengile okunye ke okwakukhona endlini nami ngangakwazi ke
uSawoti Mhlobazane wangikhiphela iminenke endlini, iminenke engajwayelekile engingayazi ukuthi iminenke enhloboni. Akuyo lo mnenke oyelo engijwayele ukuthi ngubone uhambo nezimpondo. Kwakuba nje ingqukumba ungazi ukuthi ungafika ukhahlele, ungazi ukuthi ibhole elimnyama mangabe unganakile. Uma usubukisisa kahle hle isilwane lesi zaphuphuma fike siphume kuphele phansi. Kwathi kusuka kwakuhlala ixoxo kodwa eli-green lasekuthiwa uveke lasentabeni. Isicapha inakhuzana esensimbi ifika inamathele khona uvuke kuseni mulunguza nawo ngithi ngaphakathi bazane ngishaye ngosawoti omhlophe ngithandaze ngishaye ngosawoti omhlophe impuma ngaphandle elivuthukile ngizalibona ukuthi ishonephi lapho eshone khona. Lolo gcobe nje ngizothula la ekhaya ukuthi uSawoti Mhlobazane ningawudeleli uyasebenza. uSawoti wala ekhaya uyasebenza kakhulu. Mina ngubonile umehluko, ngigquma nje ngiphalaza ngithandaza. uNkulunkulu waze angisho ukuthi mhlawumbe sekuphela kodwa ngisazoqhubeka noBaMdlovu ukuthi ngiuthenge lo Sawoti ngize nguyeke. Mawuphela ngenza sure ukuthi ngenza sure ngizowuthenga e-ofisini angihlukani nawo. Amen bazalwane. Ngisoma nokuzoyibongela kubaba. Kuningi lapha engidlule khona. Ekuqaleni kwami nje ngagula ngakhukhumalelwa yisisu. Insebenzo yangisiza la ekhaya ngiyichibi. Ngalandela ngathenga uSawoti. Wasebenza futhi nawo. Waphinda futhi ngathenga iskipa. Ngasiqoka iskipa savaveka la ngaphambili ngoba ngangikhukhumelewe yisisu ngathi ngikhulelwe ngathi ngizozala. Ingekho ingane ikhona phakathi eswini sami. Ngiyambonga uNkulunkulu wala ekhaya eShalom. Ngithi ubaba aqhubeke abathandazela abantu. Wasithandazela ubaba. Sasinda, ngasinda nabatwana basinda. Kwasho ukuthi abanye bayahlubuka ke esandleni sami. Kodwa uNkulunkulu ngiyamethemba lo waseCalvary ngoba akakudeli. Akalibali wena ngishethuneni uba nawe. Ngiyabonga.